Do you remember the game Orlando Pirates yayidlala neMagesi FC? Yabo, is Orlando Pirates ishawa ngo-3-2. Yabo, if you remember that game, you would know that Orlando Pirates during that game ba-rotate isquad. Starting lineup sasigcola abadlali abangajwayele ukudlala. And leyo nto leyo yadala iOrlando Pirates uthi idliwe. Yabo, i-first half yashintsha Orlando Pirates idliwa ngo-3-0. Yabo, yathi phela i-match kwase ku-3-2. Yabo, sashawa ngo-3-2 baphika igoli langipotha lelo kwathiwa offside. Yabo, ilalizokwenza iscore si-level. So after that match, yabo, wathola i-interview uManqoba Mnqithi bembuza ukuthi Orlando Pirates ingabanikeza yini i-pressure ba-challenger kwi-league. Yabo, uManqoba Mnqithi waphendula wathi i-Orlando Pirates akusiyona i-team ongasho ukuthi ingabanikeza inkinga kakhulu because Orlando Pirates i-team ene-squad is-right. Yabo, i-first lineup yabo i-right. But akaboni ukuthi bangakwazi ukumelana nepressure yokurotate isquad because bashawa iMagesi. Yabo, iMagesi indlela abashaya ngakhona bakhombisa ukuthi Orlando Pirates ayikwazi ukurotate isquad. The following match iMamelodi Sundowns yadlala nePolokwane City. Yabo, lapho khona uManqoba Mnqithi erotate khona isquad bashawa ngo-1-0. Yabo, abaningi bayibona leyo match leyo. It was a good game. iMagesi FC yadlala yazafika kwi-final. Batholana nobani kwi-final? Batholana neMamelodi Sundowns, i-team engajwayele ukurotate isquad kakhulu. Befika nje kwi-final, bafika nje isquad sabo siphelele. Yabo, ibona abadlali laba most abadlali futhi babo bajwayele ukudlalela bafana and most abadlali babo bayabiza. Yabo, bathi ngibele overseas khona isi-strikers sa-54 million ebenchini. Badlala neMagesi. Le Magesi le yashaya i-Orlando Pirates ine-scheme esi-rotathiwe. Iyona Magesi le yashaya i-Orlando Pirates. Badlala with the same team eyashaya i-Orlando Pirates ne-scheme esi-rotathiwe. Yabashaya iMagesi ngo-2-1. Yabo, yathatha icup iMagesi yawina. So my issue is here. Yabona most of our coaches be Mamelodi Sundowns. If usazokubheka i-downfall kaRulani izocisha ifane ne-downfall kaManqoba Mnqithi because they tend to talk. Yabo, kuma press conferences bakhulume ngamanye ama-team bengayixanga ama-team abo. Yabo, bathanda ukubuyela phansi amanye ama-team kanti leyo nto ayikho right. Yabo, once you start to look down on other teams, ilapho khona ubona khona ukuthi cha izinto zizokhambela kabi. Zizohamba ngempela izinto because bheka manje ama-cup abasalele i-Nedbank Cup uma sekuba ilembahla Champions League ne-league. I wouldn't say banayo chance kwi-league. Yabo, I would say mhlawumbe banayo chance kwi-Champions League because i-league right now uyayibona Orlando Pirates ikumission yokuthi ithathe i-league. I-Nedbank Cup I wouldn't say izoya kwi-Sundowns because siyazi i-Nedbank Cup ithathwe yiphi team. Yabo, so lento le kaManqoba Mnqithi uthi akhulume kakhulu kumele akayehlisi kancane because ama-team amaningi bayababuka indlela abadlala ngayo, bayababuka ama-weaknesses wabo. Yabo, lento naleyo ukuthi abafuni abadlali abajika umdlali mejika yamkhipha yena, leyo nto le ayikho right. Kufanele ukuthi ubukela phansi amanye ama-team because siyazi i-team ejika la kakhulu kwi-Orlando kwi-league kwi-Betway Premiership i-Orlando Pirates. So yena mezobukela amanye ama-team phansi iyona nto ezoba i-downfall yakhe leyo. Yabo, because uma sesuka kwi-Mamelodi Sundowns I don't think ikhona i-team ezohamba yomthatha ekade bukela phansi ama-team ayo. Yabo, ngabe leyo team mhlawumbe i-desperate ukuthi imlando uManqoba Mnqithi because mase ubheke izolo into emshaye kakhulu ukupenetrate i-defense iMagesi. iMagesi uyabona ukuthi team edlala deep, imidlala deep iMagesi uyawina ngo-1-0. Wayo lokhu ufuna ukuyipenetrate iMagesi, thatha ibhola udlale kwi-half yakhe. iMagesi izobuya kwi-half yayo ize kwi-half yakho mase ushaya counter attack ushaya igoli. Yabo, uyilalisa iMagesi kuba 2-0. Wayo ufuna uloku uyipressa kakhulu iMagesi because iMagesi mithola ithuba yona ayilimiss. Wena uloku uzama kakhulu uyawina iscore 1-0. Wayo lokhu ufuna ukuyakhona. Yabo, izinto ezikanje lezi eyidinga nje ucabange ucoach. Uyawina zu-1-0. Wayo lokhu ufuna ukufaka more pressure kwi-team. Uyazi kahle ukuthi mithola ithuba ayilimiss. Awuzoxoshwa uManqoba mfethu. Ngiyantshela uzoxoshwa uManqoba. Kwakhona lo bhuti lo wayethi uManqoba uyoshaya uDecember kwi-Sundowns engasekho engawuthi ngempela. Yabo, uDecember uzoshaya next week. Asazi noma uzohamba noma uzosala yini. Mhlawumbe uMarch nje ushaya sakhona. Yabo, but ke liyabuya ibhola elikhulu liyabuya Orlando Pirates next week. I think I will do a video yabo analyzing indlela edlala ngakhona le team isodlala nayo. Mentoli ithuba ngako ngibuka ku-YouTube, sengiyatholakala YouTube
nifike nisubscribe nakhona na Facebook ucheck lapho uVine post na Facebook bafethu yabo.